Uyazibuza abanye abantu benza ngani? Ufunde nabo, usebenza nabo, baphila impilo ephezulu. Impilo kubo ilula. Kuwena kulikhuni konke. Kunemfihlo ethile. Isithwalo senyoka. Manje khohla okunye. Ikhona inyoka yemali. Ibeke endlini yodwa ikwenzele izimanga. Futhi le kababudokotela ayinabungozi. Siyatholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577. Ubaba udokotela indlondlo kwezokwelapha. Siyabingelela baba udokotela babuyisizwe bawujabula umfana mohle ungathi ufana nekhehla lomlomo umzulu amancinci. Namhlanje sithatha ithuba ukuthi ake sinikeze abelaphi bendabuko ukuthi abeze kubaba udokotela bezokhangisa imisebenzi abayenzayo ezigodlweni zabo. Ukuthi baba udokotela ngenza into ukuthi bengicela ukuthi ngikwazi ngizoyikhangisa. Then ke mase bayafika ke. Ubaba udokotela njengamanje unomelaphi bendabuko baba uMajozi inamba yakhe 0604538480. Majozi sizwa kuthiwa useMasgrave ikhona inyanga ehlala eMasgrave noma ungakase eMasgrave kodwa eMayville bayede dokotela ukhehlela nyoka lo khehla ihlalo cisha uyihlalo ihlalo kusewena ihlalo zebhasi samile uhlalo zani ngani ihlalo zebhasi cool dokotela ngiseMasgrave hayi uthi ungaseMasgrave ngiseMasgrave angiqali la dokotela khona abantu abangawazi umsebenzi wethongo ukuthi ithongo liyakuthatha from nothing to something. Mina ithongo la ngisusa eMawuti, ngisanomuzi eMawuti. Lazo ngibeka eMasgrave. Lapho kuhleli khona belungu. Okay. Ekusho ukuthi ngiyawubonga umsebenzi wethongo. Ngithanda ukuthi umuntu onomsebenzi wethongo. Istezi, acisha wakhe istezi emakhaya kodwa ungayilapha dokotela. Ungayilapha. Okay. Uyakhuzeka? Yakhuzeka umkhulu. Ngithanda ukuzeka phela hle nekhwehlela uzageja dokotela namhlanje dokotela njengoba ngilapha nginento engivuke nayo abantu abadala bayacela ukuthi umuntu oyedwa kuleli sonto udinga ukuthi ake ngelula isandla ngimuphe uma ngithi ngizomupha noma yini kulezi zinto esinokuzikhangisa. Okay. Oyedwa ozofona kuqala efonini yami ngizomupha uzosho lento afuna umenzele uzosho lento afuna ngimenzele yona ngimuphe. Okay. Bese sibila lana ke dokotela ngihlala eMasgrave angihlala eMasgrave isekhaya. Okay. Lapho ngisebenzela khona kuseMasgrave nasekhaya ngiyasebenzela eMawoti ngiyasebenzela ePhoenix ngiyasebenzela ushuthi nje ithongo la lenebe ushuthi nje ligcwele nje yonke indawo asivumelo. Okay. Nasekhaya ekhaya isemzimkhulu. Ekhaya isemzimkhulu. Ngiyakhumbula ushuthi lapha nabakhilo beku round no 2 room ngapha. Dokotela ngaqala ngawo round engahlala iminyaka u7. Ngehluleko kwakha umuzi. Ngaze ngawuqamba lo muzi ngathi ikahleka noba kungafanele ngoba ngangihluleka ngangumshayeli weloli mina ngihola 28,000 ngingakwazi ukukhanda umuzi ngingakwazi kwakha umuzi ngihamba eGold 5 ngihamba eGold 5 eyodwa eyasengena ama shocks ngena ama tie kodwa ngihola 28,000 asiya ngihluleka dokotela kodwa ithongo la ngikhipha lapha ingakho namhlanje ngihamba ngale moto konje bathini nakho ngikhohle eziningi angazi ukuthi ushape ziyake ziningi. Okay esibambela cisha ngathi iBMW cisha ngamalini eningi tekuzeka dokotela kuzeka ngoba wangasekhaya ngiyakuza ubaba wangapha ngakozulu ngangithi ziningi ngoba mina ngicabanga inumber plate ngoba ngaba ngisho NMZ yiveni elimhlophe 250 Mercedes Benz even la khona lela laphuma lo 850 lifike emarket dokotela uNkulunkulu sesibuse sesafika lapho dokotela siyakubonga dokotela lokho kodwa ke nawe usebenzile umsebenzi omkhulu futhi sikubonga usaphila singathi mase ufile ngaphela sazi noma uyoshisa noma uyobe phela mhlambe ezulwini mhlambe lenyanga ezulwini angazi umuntu lapha ngeke sihlanganeke ezulwini kusho ukuthi asihambe nje leyo mina ngiyezulwini mina nginendawo yami lapha ngoya khona mina umsebenzi wethongo dokotela ukhona njenga namanje ngiphethe imali esheshayo le mali esheshayo dokotela ishaya kathathu. Okay. Sesichazile uthi ishaya kathathu ingena kathathu kumuntu. Okay. Ingena entatha kusa ingena emini ingena entambama u5000 usho umuntu ukhokha 15 ukhokha 5000 uthebe ngena kathathu ishaya kathathu kulo 5000 wakhe osenginikeza wona
ingena kathathe accountini yakhe hayi ukuthi uyayikhokhela kodwa ayilingane ezongena kuqala iba nkulu ibe nkudlwana ibe nkulu ibe ncane kusho ukuthi ingena kathathu ayikwazi ke dokotela imali ungenzeki lonto ngoba mayingasenzekanga kimi ngeke ngithi ngithola isibindi segusha semvu ke ngasazi ke mhlamba kwabanye imvu ungize nesibindi semvu ngizokulungisela lento ukwazi ukuthi imali yakho ingene futhi ke mase ngenze njalo ngizeke sengifaka itable ungalindela ukuthi ingene ngaphezulu kwale mali enkulu ibe nkulu angithi sezwana uba nganguthisha ngaba ngichaza kahle ngiyayuzwa mkhulu ngiyakuzwa Khehla ziningi into esesikhulume ngazo yebo Khehla kodwa namhlanje bengifuna siziyeke zonke sidabule amafu bathi igebengu lezi esuke ziboshiwe bathi ikudaba wozwe nomhlaba la kuhlona khona ama-20 nama-26 ngifuna sikhulume uma ukuthi awuyazi futhi awuyazi yabo hayi ngizalibeka eqinisweni ngoba bengizokubuza ukuthi uyayazi imagnum khona isibhamu ukuthi imagnum PI suke 38 yebo ingqobhela iba nenhlamvu engaka dokotela ilayisha 5 awugeje umhlola hayi 38 le dokotela awugeje umhlola ngoba iyasukuma ngeke udubula isibhamu umuntu nomthungo la ubadishiwe dokotela ukhuluma ngesibhamu ngeke uzidubule ngaso it's a picture njengoba siphambi kwabantu bengizokuchazela ukuthi sisebenza kanjani hayi ngeke udubule ngaso mkhulu kodwa uyabona uma ulimele la lesandla ukuthi uqhamile ephuthuba ufuna wazi ukuthi ungashaya ngoba uhlehlisa ngoba ngatshela omunye dokotela efika lapha ekhaya ikhona nje lento okhuluma ngayo sithi ikhona nje lento okhuluma ngayo la emote ikhona hayi angihlala emote la sothi kuphike emotweni khona phela uvula bhothi uyazazi inyaka ezovula bhothi angihlale ebhuthini dokotela ngihlala ekhaya ikhona wafika lo bhemu dokotela wafika ikhona lento ngiyilungisa ngaphela ufuna uhlala uyifaka amafutha ekwenzela ukuthi labantu esibaphambi kwabo umuntu azathi uyinyanga etheni azi ukuthi hey kukhona amadoda la dokotela ikhona indoda la engenza ukuthi ubeke phansi umuthi ivezo wafika lempembe ngiyilungisa lento wathi awukani izinyanga ziyophatha umuntu ngalalela lana ke dokotela maze ngifuna umqondo mawungena lapha eminyango ufuna lento ozoyifuna uqede ungiphumele ngalwa minyango ngoba lento sokhuluma ngayo manje uzongayisa shuthi nje ujalo ngibona lapha ku TikTok nje uzibona kwandojana angidojana man indoda mina dokotela mkhulu bengizokubuza le ithwalo isikodwa lokho akushintshi lokho kumele ukuthi ngikubuze ngifuna sike sikhulume ngesithwalo sengidi yebo dokotela ungasazi futhi usho ngifuna sikhulume ngesithwalo sembuzi sikhulume ngesithwalo esidinga ugodo noma ngabe lifisha noma ngabe lunga kodwa sikhulume ngezithwalo ke singene kuzona singene nje kuzona singakangenzona ngifuna siqale sithole ukuthi nangu umuntu uqhishela uhlusha umfazi ikhona into onayo kumcupha imayina leyo dokotela imayina leyo mina umfazi mangimcupha efeba noma ethatha inkomo zakini eziphamanya amadoda mina ngenza ukuthi umfazi lapha elele khona mangabelele esikhosheni nendoda ayivuki lo ndoda lapha uma nga elele BNB lo ndoda la izakhishwa iforizini lapho la ikhona kuyimayina ke lokho singakubeka nje sithi kuyimana lo ngoba phela uze kusukela umuntu emzini wakhe asingakufihli lokuthi sifana nomuntu nje uthi hey la awungibhemise lapha yeze ngisho ayikho into ekhulumisa ekutheni umuntu adle umfazi womuntu lo muntu ufuna ukususwa ngomuntu beka umuntu enkomeni umuntu angazi ukuthi mhlambe uyazi inkomo qala uyazi inkomo dokotela yes yipi le nkomo ekhuluma ngayo mhlawumbe uthi blamane isibhunu ibonsmara iphela isibhunu asasimisa kanjani blamane alazi usingane alazi ibonsmara ilena imfishane nokodwa phezulu ukhona inkomo bese bekhona inkomo yenkomo ngikhuluma ngenkomo yenkomo dokotela okay lehlala kumuntu all right iyona lecushwayo dokotela ubeka umuthi kuyona uthule phansi ukuze sikwazi ukuhlukumezeka ngoba phela dokotela indoda uma ike yaphazamiseka ekutheni kudliwa unkosikazi wayo lo ndoda dokotela iyokhohlakala impilo yayo yonke nomunye umfazi yomthola
iyohlela imkhohlane ngoba ithatha lo mqolento eyenzeka kudala ibuyisethela lo Imake mkhulu lento into manje ngizama ukuthola lana ukuthi kunabantu phela abanye abalobola inkomo zemali. yebo dokotela Manje umuthi ubeka umuthi yenkomo ngoba phela umuthi okelobole ngemali uzoyibeka kanjani emalini lembu? usho mawulobole ngenkomo mawulobole ngemali Lebulo ngoba phela uthi wena lelumbu libeke enkomeni yenkomo. Nanso phela ke ulobole ngemali imali abayisebenzisa. Lelumbu ufuna ukuthi uzolibeka kanjani? dokotela sizoyeka indaba dokotela yokubeka yokulobo esiloboleni sibeka umuthi enkomeni yomfazi Isithole. hayi kahle dokotela umuntu wesifazane uhleze vele isithole uyisithole umuntu wesifazane Okay. kubeka umuthi enkomeni dokotela Okay. isikhathi esiningi le nkomo engikhuluma ngayo le nkomo ekhothwayo All right. uyazi inkomo ekhothwayo Manje angazi ngizophendula kanjani ngoba phela amanye amadoda akho. uyazi inkomo No, ekhothwayo asiqhubeke kahle. ngiphendule kahle lapho uyazi ngakhulumi nabantu kanti inkomo uyazi ngikhuluma nawe nje kanti inkomo ekhothwayo uyazi inkomo ekhothwayo Ekhothwayo. wakwayikhothwa inkomo Nangazi igusha eligundwayo. Ngikuphi ngake dokotela Nenkomo eziphawulwayo. ngikhuluma inkomo ekhothwayo mina ikuphi ngake ongazibona imali yakho Hayi ngeke mkhulu ngeke thina ngeke. Thina sikhotha ikhekhe kuphela ngeke ikhotha. hayi alikhotha ikhekhe ladliwa ngikhuluma Hayi ikhotha lento. inkomo yakhothwa Inamakhizana. inkomo dokotela iyakhothwa Inamakhizana? ukuze uphile kahle ekhaya dokotela khotha amakhizana wakho Umuntu akhotha into yakhe. khotha into yakho dokotela uyinikize dokotela inkomo yakhothwa dokotela Hayi ngiyakuzwa mkhulu ngiyakuzwa mkhulu. ungibiza ngelanga mangabe umemile ngizokhothela inkomo Hayi ngiyakuzwa. phumele phansi sibonga Mkhulu ake sibuyele kulelo mbo lakho. Yebo, Uyalapheka? dokotela uma silibekele lo dokotela lilapheki Ikohoma. lilashwa ngokuthi kumuntu dokotela yebo kahle la Ake sibuyele kusithwalo sengidi. Kwenza Yebo, njalo. dokotela esitholeni sengithi dokotela ngifuna umuntu ofuna ukuphila ukhathele dokotela ukwenza izinto ehambe ethatha igubhu ethatha yonke lento engizelene last number yengithi Okay. angiphinde eze nengidi le yokugcina enkulu ngizifuna lezi ngidi dokotela zibe u7 Okay. ungizwa kahle lezi enkulu uze la kimi ubese ungiphathela imali dokotela ewu50,000 ungizwa kahle Yabuzwa. ngizokulungisela impilo yakho ngalezi ngidi abuzeke umuntu wakithi athi idlani lento Asikuye ukuthi idlala singene kulesithwalo sembuzi. isithwalo sembuzi dokotela ngifuna ikhanda lembuzi dokotela kodwa ngebhadi ngifuna imbuzi likhishwe ikhanda manje hayi ukuthi ngiyele ebusha All right. Okay. ebese ngizokwenza lesithwalo sembuzi dokotela Yabuzwa khulu. Ngifuna ilokhu. Nesithwalo lesi sizokhuluma nje ngaso. Isithwalo sogodo. dokotela dokotela isithwalo sogodo abantu ngifuna umnemzane dokotela umuntu ozokwazi ukuthenga inkomo umuntu ozokwazi ukuthenga imvu umuntu ozokwazi ukuthenga imbuzi kusho ukuthi lo muntu ngimnothisa ngemali anothe ngembuzi anothe ngayo yonke lento leli pali lidokotela linganga nepholi lokufaka isigxobo sagesi hayi leli nje leli eliphakathi nendawo ubese ungitholela imbuzi ezimpongo ungizwa kahle dokotela ungitholela izipikili ezu6 ezo size 6 uthola indwanga emhlophe ubese uzela kimi dokotela Isithwalo leso. ungiphathele imali ye150 ungizwa kahle dokotela mawungenayo lo mali noma ngabe nayo dokotela i150 kodwa mawungaba ungenazo izipikile ezo6 hamba no150 wakho ngoba uyobe ungasifunda isithwalo lesi Okay. yebo dokotela lesithwalo lesidokotela ngisenza ekhaya angisenze lokushini kodwa mawumzi wakho mawuselokishini ngiyasenza khona hayi la uqashe khona angisenza uqashe khona dokotela Yabuzwa mkhulu, yabuzwa mkhulu. Yeah. Lesithwalo khonto sizoyihamba esifuna. no asifuni lutho dokotela sihlatshelwa asenziwa lutho nje uma usenze lento engizokutshela yona uzolandela imithetho yakhona asinamgomo asinani kodwa sinemithetho yakhona ekumele uyilandele Ufuna uyilandela. yebo ungageji lapho dokotela
Cool. Usinike inamba khehle bazothatha umsebenzi abantu. Inamba dokotela ngitholakala yona 060 4538 480. Bese sesine number manje dokotela ye call center. It 073 564 40 44. Lapho I mean 044 044 yeah. baba udokotela bakwesizwe babujabulile siyabonga. Siyabonga kakhulu dokotela. Uyazibuza abanye abantu benza ngani? Ufunde nabo, usebenza nabo, baphila impilo ephezulu. Impilo kubo ilula. Kuwena kulikhuni konke, kunemfihlo ethile. Isithwalo senyoka. Manje khohla okunye. Ikhona inyoka yemali. Ibeke endlini yodwa, ikwenzele izimanga. Futhi le kababudokotela ayinabungozi. Siyatholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577. Ubaba udokotela indlondlo kwezokwelapha.